Ngiyanibingelela hlobo zami egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngibonga umsa uthando lukaNkulunkulu olusigcinile kuze kube ilomzuzu kuze kube namhlanje. Umuntu kaNkulunkulu awuphili wena ngoba uphila, uziphilela wena ngokwakho ukwazi, ngokwakho ukwenza. Sihlobo siphila ngoba isandla sikaNkulunkulu sikugcinile ukuphila kwethu usuku nosuku kunalesi sandla esikwalusile esikuvikelayo. Ngiyafisa namhlanje sihlobo sami ukuba ngithule uKristu inkosi yami kuwe namhlanje. Isihloko sentshumayelo yami namhlanje ilese sithi crossing over. Sithi ukusuka ngapha sihlobo sami ukuwelela ngaphesheya. Siwela kanjani na? Ake uhlanganyele kanye nami emkhulekweni singakangeni kule nkonzo. Ngonyama yezulu. Wobakho kuphela ubuhle okulangazelelwa iyona yonke imiphefumulo. Phakathi naphakathi kujuleni kwenhliziyo zethu. Akukho Nkosi yami esikulangazelela ukudlula ukulangazelela wena. Akukho Nkosi yami esikulangazelelayo ukudlula ukuphelela kuwe nokwemukelwa nguwena. Nokuphila Nkosi impilo elawulwa nguwe. Nokuphila impilo ephakamisa ubuhle bakho. Sihawukeleke ngonyama. Siyazibona ubuze bethu. Silangazelela Nkosi yami ukuba sibe lokho ufuna uba sibe isona bikhona. Lalela ke kanye nathi ngonyama. Uvule izinqondo zethu. Ekugcineni sithi uJesu simzuzile. Siyakucela lokhu ngoKristu Jesu Inkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Amen. Ngifisa sihlobo sami ke siye kule ndawanyana ezwini likaNkulunkulu. Ukuwelela ngaphesheya, crossing over. I love it so much. Ngiyakholwa futhi you too you will love it. Yes, kuneyindawanyana ezwini likaNkulunkulu when you get there. You seem to be excited over and over and over. Ngoba sihlobo sami uthi mangabe umlalela uKristu ekugcineni busuyibuza, what am I without him? Where can I be without him? Ake siye ke sihlobo sami encwadini yesihlanu kaJohane. Siqale evesini ka24 ukufunda. Ngithanda mayethi uKristu, verily verily I say unto you. Ngiqinisile ngithi kini, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Ngiqinisile ngithi kini, ilowo ozwa izwi lami akholwe nayilowo ongithumileyo unokuphila okuphakade, akasayi ekwahlulelweni, kepha uphumile ekufeni wawelela ekuphileni okungunaphakade. Athi verse 25, ngiqinisile ngithi kini, ihora liyeza, ihora yilo leli, lapho bonke abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu, abezwayo bayakuphila. Athi 26, njengokuba uyise enokuphila kuye, kanjalo uyinikile indodana ukuba nayo ibe nokuphila. Athi 27, and unikele kuyona amandla ukuba ilawule ukwahlulela konke futhi ngokuba indodana yomuntu. Athi 28, ningamangali ngalokhu, ngokuba ihora liyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa ilizwi layo. Besethi u29, baphumele abenze okuhle ekuvukeni kokuphila okuphakade, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. I love it hlobo sami, ngiyayithanda le ndawanyana. Awulaleleke sihlobo sami masiya lapha kuverse 24. Ngaso sonke isikhathi uJesu uma eqala athi ngiqinisile, yazi umuntu kaNkulunkulu ukuthi kunamaqiniso angaka, kunento ebalulekile aza nayo angafuni uJesu kuba uthi miss it.
ingakho ka eqalise ingxoxo yakhe athi verily verily ngiqinisile ngolimi ayilikhuluma uJesu wayithi amen amen mayisho njalo uthi ke ngiqinisile ngithi kini lowo ozwa izwi lami bese kholwa imina uyazwa hlobo sami ozwayo ilowo mayithi uJesu ilowo it means anyone whoever noma ubani akekho umuntu sihlobo sami owabelwe ukuba yena akholwe nowabelwe ukuba angakholwa ukuzalala akekho umuntu uNkulunkulu amdalela ukumbhubhisa ngenlanga kodwa uNkulunkulu udale wonke umuntu ukuba asindiswe aphile naye uKristu ingunaphakade uthi kuKristu ngiqinisile ke ngithi lowo ke nalowo olizwayo izwi lami angagcini ngokuzwa kodwa besenze njalo ethengezwa bese dlulela phambili ekukholweni ngithanda ke bethi uJesu ufike wezwa wasuyakholwa bese ethi uJesu lokho kokubili kukhonele ekutheni ube nokuphila okuphakade ungabusaya ekulahlweni ake ngihlale kulamagama amabili ukuzwa bese wenze njani bese uyakholwa uthi kuKristu ke wena ozwile ngithanda ke olimini ke losiGreek leli gama nana lisetshenziswa la igama elithi akuon ngamanye amazwi hayi nje ukuthi uzwile yazi khona umuntu ozwayo engazwanga ukuthi kuthiwani kodwa ulimi lwesiGreek lifike liakuo bese kuba khona uakuon kusho ukuthi ufike wezwa ngendlebe akuon wezwa wasiyaqondisisisa uthi kuJesu uma ufike wezwa ukuzwa kwakho kwase kuholela ekukholweni ngithanda ke lamagama amabili to hear and to believe amagama asenkathini yamanje i-present continuous tense in other words umuntu kaNkulunkulu akathi uJesu lowo owezwa nalowo wakholwa kodwa uthi uJesu lo fike wezwa wahlala ekuzweni uyazi sihlobo sami uma uNkulunkulu ayiqala into empilweni yakho akayiqali bese iyekela uma ngikholwa ngihlala lapho sihlobo sami ekukholweni uthi kuJesu ufike wezwa wahlala ekuzweni wase uwelela sihlobo sami ekukholweni nalokho kukholwa akhona ukuthi wena wakholwa kodwa uhlezi khona ekukholweni ngiyangizwa sihlobo sami in other words usindiso uthi uJesu bese uba nokuphila okuphakade ngamamazi ukuphila okuphakade kumphumela wokuzwa nokuhlala ekuzweni nokukholwa uhlalele ekukholweni ngamamazi sihlobo sami uJesu akathi abantu abazoba nokuphila okuphakade abantu abezwa abantu abakholwa kodwa abantu sihlobo sami ukuzwa kwabo okungokuzwa kwanamhlanje okufresh uyazi abaningi bethu sihlobo sami sikhuluma ngokusindiswa kwethu akhulume ngento endala ukuthi ngasindiswa ngakholwa sihlobo sami into ezongenza ngibone uKristu mayibuya ezongenza ngingene kuphile nokuphakade sihlobo sami ubudlelwane bami noKristu obufresh ubudlelwane bami obusha ubudlelwane bami ophilayo hayi ubudlelwane bami bangaleya minyaka sihlobo sami abaningi bethu namhlanje sikhuluma ngobudlelwane bethu noKristu sigqaja ngokuthi ngakholwa uma ubheka lo muntu ngaleso sikhathi akholwa ngaso nangalesi sikhathi uyabona ukuthi ngalesi sikhathi wayiphila but over the years ukukholwa kwakhe kuye kwaguga kuye kwarasta abanye bayigqaja ngokukholwa kwabo phambi kwaNkulunkulu osokuzidwedwe esidabukileyo sihlobo sami into ezongenza ukuthi ngibone uJesu is my relationship that is fresh a relationship that is to date ubudlelwane bami noNkulunkulu hayi obudala kodwa my new relationship with Jesus umuntu kaNkulunkulu wena unjani kwakho uyamazi uJesu today noma uyazi sihlobo sami mhlawumbe uvuke namhlanje ukholwa kodwa mina useyena ukholwa uma ifika uJesu sihlobo sami angeke angithathe ngokuthi ngakholwa uJesu uyobheka ukuthi at that hour ngalomzuzu ngime kuphi naye abaningi bagcina bekholwa kodwa today sihlobo sami the latest ayisafana lokho ababeyikhona over the years bashifta uthi kuJesu ke uma kufika wezwa wenza njani wena wakholwa wenza njani wena uba nokuphila okuphakathi umuntu kaNkulunkulu mangikhuluma ngalobudlelwane uma uya estore uyothenga amaveji akho ufika ubheka ukuthi how fresh afresh masha kangakanani lamaveji ushisinkwa sakho how fresh is your bread
Stop ufuna isinkwa esiphume namhlanje ku-Avin, isinkwa esisha. Wena mangabe ufuna yonke into sihlobo sami fresh. How fresh is your walk with God? How fresh, how sweet, and how latest is your walk, your relationship with God? UNkulunkulu wami. Bese lithi iBhayibheli ngizwile ngakholwa ngase ngiba nokuphila okuphakathi. Bese lithi then you cross over, uyawelela ngaphesheya ungene kuphila okuphakathi. Kwenzeka nini lezi zinto sihlobo sami? Asiwelele kuphila nokuphakathi ekufeni. Asiwelele kuphila nokuphakathi ngelinye ilanga. That very moment ngimukela uKristu Jesu, lithi iBhayibheli ngiyaphuma ekufeni, ngingena kuphi? Ekuphileni. Sihlobo sami, kukhona abantu abaphilayo kodwa bangaka close. Noma udokotela ekubheka uthi yonke into yakhe iyaphila, akukho okugulayo kuwena. Kodwa as far as this scripture nezwi kaNkulunkulu is concerned, when you feel esihlobo sami ngoba ukakezwa ukakakholwa awukakaphuma ekufeni, sihlobo sami masingena Christ singaka cross, sifile siphila, sifile singaguli indawo khona eziphilayo ezinhle. Kodwa phambi kaNkulunkulu ubona ithuna, ubona ingcwaba, ubona isidumbu, kodwa enjani umuntu ephila? Umuntu kaNkulunkulu uphila wena mhlazane uthi yebo kuKristu Jesu. Then bese lithi iBhayibheli sisekule mpilo, bese siyaphuma ekufeni, siyongena kuphi? Ekuphileni ongunaphakade. Sihlobo sami, ngimemukelile uKristu njengenkosi nomsindisi wami. I have crossed over. Ngithanda esiGreekini kusetshenziswa igama lo crossing over kuthiwa metabaino. Uma ubheka lo metabaino kuthiwa ushinto ezintathu. Metabaino usho a change of condition. MangikuKristu Jesu, lithi iBhayibheli ngimetabainile sihlobo sami. NgikuKristu there is a change of condition. Bengiyinto efileyo sengiyinto ephilayo. Sihlobo sami, ngoKristu uJesu kube khona a change of condition and a change of position, geographically position. Ngamanye amazwi sihlobo sami, la bengitholakala khona uma benginsizwa ebonakala njalo enumber 14 kuGambushe Road, kukhona ikhaya engilokhu ngiyongena kulona njalo masokuhlwile. Lo asise ngilokhu ngimvakashela, sihlobo sami, leyo ndlela iyanqamuka. Kukhona indawo lapho engasatholakala khona endleleni zobumnyama, endleleni eziye ematshwaleni, endleleni eziye kubeni, endleleni eziye kohleba. Khona indlela emila utshani ngoba ngisahambi lapho sihlobo sami, a change, geographically position. Angisatholakali kwenye indawo, sengitholakala kwenye indawo ngoba ngisukile ekufeni, sengitholakala ekuphileni kuKristu Jesu. Then a change of status. Oh muntu kaNkulunkulu, you add value on your life when you add Christ on your life. Uyangizwa sihlobo sami, bengiyinto khona abaze bacula ingoma bethi ngithatha la uJesu angibeke la, aphinda angisuse la angibeke lapha. Sihlobo sami, with Christ Jesus I'm better off with him than without him. Ngingcono sihlobo sami, umuntu kaNkulunkulu ivangeli liyagezana. Ithi insizwe ngaba kuKristu Jesu ibukeke, ithi intombi ngaba kuKristu Jesu ibukeke. Change of status. Uba nevelu umuntu kaNkulunkulu uma ukuKristu Jesu. Umuntu kaThixo, ngiyambonga uNkulunkulu wami ngokumethabaino, to cross from one position to another position. Bese to Jesu u25 aphinda athi ngiqinisile ngithini liyeza ihora, bese ethi yilo lona leli lapho bonke abafileyo abezwa izwi bazovuka baphumele kuphileni. Makhona ivesi eke yangishada ingidongo ngiyangisanganisa ngangayizwa ile ukuthi uJesu abafileyo bayezwa. Ngithi Nkosi, ngoba izwi lenkosi lingitshela ukuthi ofileyo akaboni akezwa. Pho onjani lo ozwayo bese vuka mayithanda yena na? Sihlobo sami, akakhuluma uJesu ngabafileyo physically abasemangcwabeni. uJesu ukhuluma ngabafe ngokomoya bephila, abafe bephila. Uma ethi uJesu ihora liyeza bese ethi ihora yilo leli, he was pointing at himself, not the hour of the watch, kodwa his presence ukuthi I'm here now. Noma ubanganozwa leli lizwi lami, ofileyo akholwe yimina, ngawo lo mzuzu uyaphila. Sihlobo sami,
kukhona ukuphila nje, kukhona ukuvuka kwedumbu njengoba ngikhuluma nje. Umuntu ongena Kristu ufile, kodwa mayithi yebo Nkosi uJesu ngiyakholwa wena. Ngaso leso sikhathi isihlobo sami uyavuka ekufeni, uyangena ekuphileni. Uthi kuJesu yilo ke leli hour manje. Bayezwa abafileyo, bayaphila njengamanje. Lalela sihlobo sami. Bese zothi ke ku28 ningamangali ngalokho ngokuba khona ihora elizayo. Uyezwa yini? Mangaki lamahora? Khona ihora elifikile eqaleni. Lafika leli hora isidumbu saphaphama. Ofile wavuka wayinikela kuKristu Jesu waphila. Uyezwa? Wavuka kwabafileyo wangena ekuphileni kusho uKristu. Now bese zokhuluma ngehora athi ningamangali ngokuba likhona leli. Uyabona khona leli hora elila ku28. Akunjalo ku28 ningamangali ngalokho ngokuba ihora liyeza. Kanti beshilo ngale futhi ukuthi liyeza leli hora kodwa wasephinde sethini sekuyilo leli manje. Bese kuba khona ihora elifika emveni kwakufika kwehora. There is an hour that comes before the hour. Kuyezwakala. Now the second hour uthi uJesu ningamangali ke ngaleli hora ngokuba lo siyeza isikhathi lapho bonke abasemathuneni. All these hours, they are all about the resurrection of the dead into life. Lamahora omabili isihlobo sami mayisefikile kuyavukwa. Leliya eliku25 kuvukiwe kwaphilwa awuthandileyo. Isihlobo sami nelesibili uthi uJesu liyeza bonke abafileyo baya kuvuka, abanye ekuvukeni kokuphila okuphakade, abanye ekuvukeni kokulahlwa. Isihlobo sami leli hour okuzovuka abasemathuneni who are dead physically. Sihlobo sami abasemathuneni lelo hora liyothi malifika okuyokwenzeka kuwe makufika leli hora usethuneni lakho kuyoyama ekutheni sihlobo sami kuyihora elifike ngaphambi kwaleli hora eliku-verse 25. Sokwenzekeni kuwena uma ngalela hora lokuqala sihlobo sami elithe malifika wavuka ekufeni, lizothi malifika leli hora uyakuvuka ethuneni lakho wena. Kodwa uma ungazange wavuka ngaleli hora sihlobo sami angeke uvuke nangehora leli lokuvusa abafileyo emangcwabeni abo. Sihlobo sami uma ubheka ukubuya kwesibili kweNkosi uJesu, don't worry ukuthi kuyokwenzekala. Worry ukuthi ukuphi njengamanje. Where are you right now? Uvukile uyaphila na? Sihlobo ngoba lamavesi uJesu akabuyela abafileyo. Sihlobo uyazi ukuthi uKristu okholwa yimina noma efa ukuphila. Uyazi khona umuntu ofileyo enoKristu ongcono kunomuntu ophilayo ofe ngokomoya ongenaKristu. Kukhona idumbu ezibolayo eyingcono kakhulu kunabantu aba-healthy abaphilayo kodwa bengenaKristu. Sihlobo sami okuyokwenzeka ngalowo mzuzu kuwe ngalela hora lokukhala kwamacilongo kuliyame ekutheni kwenzekeni ngalomzuzu waleli hour lokuvuka kwabafileyo kwabafe ngokomoya. Uma uvuke namhlanje ngaleli hora wabambana noKristu Jesu, lela hora sihlobo sami liza nezindaba ezimnandi kuwena. Sihlobo uma leli hora lithe malifika wangavuka ekufeni, nalela hora lothi malifika ngeke uvuke ethuneni lakho. Sihlobo sami uJesu ubuyela abantu abavukile ngehora lokuqala okuyothi ngalela hora sebefe ngokwenyama bavuke. Sihlobo sami uyaphila yini? Yes ngiyakubona ukuthi uyaphila, kodwa ngibuza ukuthi uyaphila yini enkosini? Umuntu kaNkulunkulu uma uphile enkosini ngalela hora uyophila kakhulu. Kodwa uma ufile ngaleli hora njengamanje disconnected, not connected with God, sihlobo sami you are disconnected to yourself. You are doing a big disfavor. Sihlobo awuyithandi mongamthandi uJesu. Uyabona, if you love life, uma uthanda ukuphila uyala kukhona ukuphila kuKristu Jesu. Sihlobo sami dadewethu mfowethu bhuti sisi ake uyibuze ukuthi ume kuphi, liyadlula leli hlabathi. Umuntu kaNkulunkulu uma ngabe ungena Jesu lofika ihora liyodlula kanye nawe. Sihlobo sami athi amaZayoni amagugu akulelizwe ayosala emathuneni. Ungawimbali isihlobo sami ethokozelwa leli ihlabathi into enhle leli hlabathi which is not good for anything beyond this world.
sihlobo sami, I want to invite you to taste the real life. Ke unambithe impilo kuyona yona, impilo kuKristu Jesu. Umuntu kaNkulunkulu angazi uthi uJesu mawufunda incwadi kaMarko 8 kusukela verse 30 kuya ku38 uthi uJesu engabe umuntu engakhiphana ibe isihlengo sokuphila kwakhe na. Kuyakumsizana umuntu ukuzuza izwe lonke kepha lahlekelwe ngokuphila kwakhe na. Umuntu kaNkulunkulu izwe lonke uthi uKristu uma belingaba ngelakho but then you don't have life. Umuntu kaNkulunkulu ngiyakumema namhlanje ngungwenya uBMP ngithi umuntu kaNkulunkulu ubungenkeni sihlobo ulungiselela ukuphila usekuphileni uphilo okuphakathi nxa usekhona usaphila awufuna ukuphila kwangempela okuzothi lokhu makudlula sihlobo sami uyazi wena usunokuphila ongeke kwadlula khona. Ngiyakuthandaza sihlobo sami, just say yes right now where you are to this man. Kukhona ingoma abayiculayo abantwana bami abathi look at his face, how beautiful he is. Akumbuke uJesu ebusweni ubone elenga esiphambanweni efaka buhlungu efela wena. Mayekubiza, will you say no to this man? Okhandleke kangaka walahlekelwa khona konke nakho ukuze wena ongenakuphila ube nokuphila. Sihlobo sami, you can say no to any man but never say no to this man. He loves you. He died for you. Njoba akufela, can't you decide and live for him? Umuntu kaNkulunkulu, I suggest, I propose to you to say yes. Uyakuthanda ukuthula, uyayithanda injabulo, uyayithanda nice time. Nice time ayikho ngale maweni kude noJesu. The really nice time engena aftertaste ila kuKristu Jesu. Are you willing to say yes to Jesus? Just say yes now. Yithi yebo Nkosi uJesu. Akumbuka uJesu uthi Jesu, I am nothing without you. Angilutho ngaphandle kwakho. Nkosi, angeke ngiyeke udlule. Yathi ingoma ungangedluli Jesu umsindisi wami. Yizwa amazwi ami. Ubungeke nawe namhlanje uthi Jesu ungizuzile ungitholile. Sihlobo sami, if that is your wish and your desire and your prayer, join me as I pray for you. Ngonyama yezulu. Akekho ongabona ubuso bakhe angalangazeleli ukunikela ukuphila kwakho. Baba wami emini nje ngithi ba inkosi kulokhu kuphila. Ube inkosi kulokhu kuphila okulalela amazwi. Sizuze Jesu bese siba ngabakho for the rest of our lives. Sigcineke Nkosi, awusiphi indlala, awusiphi ukukomela, sikufune Nkosi yami singadeli ubumnandi bakho. Ngicela konke lokhu ngoKristu Inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Nowayibongwa emandulo, nosazobongwa azabonakala ngamafuzulu. Bese kuba ukusindiswa kubona bonke abalindele ukubuya kwakhe manje naphakade. Amen.